intibane iyona engifuna ukuthi ingene ingiqoqoshile kulokho stage. Yawuthola umsebenzi. Mlalelo wami ngiyathemba lapha ekhaya uyaphila. Ngicela ukuthi usubscribe, ushare, uphinde ucommente, sisabambe nje ivideo yakhe umthandene echaza ke ukuthi kumbuso wamaciko since ezothatha u80,000 iziphi izinto afuna ukuthi zenzeke lapho khona ke noThibela ayitholela khona ithuba lokuqashwa. Uthena mangabe emkhokhela 200,000 uzomqasha ngo35,000. Uma ke bengamnikeza 200,000 usaxoxisana nabo, kodwa ke ufuna ukuthi amukelwe uyena ke uThibela lapha estage ngoba umuntu ebhosha uzobe busy ngezinye izinto. Kanti ukuvezile futhi nokuthi laphana ufuna ukuqashela indiza namabodyguard. Ngane zakwethu ngaphandle komoshela isikhathi sakho asingene kwivideo. Ungakhohlwa ukusubscribe, ushare, uphinde ucommente, ukhumbule zonke lezo zinto zimahhala. Ungakhohlwa ukulike ivideo. Danko Ngane inyembezi nje ngiyabonga nje bafowethu. Uwena uyakumukela lokho kubonga kwami noma ubonga kwawuwenelisi. Ufuna ngenzeni uyabona? Kodwa ngiyabonga bafowethu uyabona? Ngiyabonga noma umuphi umuntu odlala umculo kaMthandeni igcokama elisha. Ngiyabonga. Ngifuna ukuqala lapha kune-event ekuthiwa umbuso wamaciko. Umbuso wamaciko event ehlelwa umnomzane Gay Ngcobo. Hayi ubhuti uGay, ngifuna ngizwe kahle. Umnomzane Gay Ngcobo, yabo. Hayi ubhuti uGay lento isho yabazana nje ubhuti uGay. Yabo. Ngifuna ukucacisa lapha. Ngithe ngifuna 200,000. Uyabona? Ngithe ngifuna 200,000 lapha yana kwi-event yombuso wamaciko kaGay kaMapholova. Waba nezizathu kayibekayo, yabo. Ngifuna 200,000 nami ngezinga lami ngoba umculo bafowethu yonke into ikhuphukile, yabo. Futhi kakhulukazi yonke into enevelu. Yabona isinkwa ngoba sidingeka everyday sikhuphukile. Nami ngoba ngidingeka nje ngi-enjoya kanje, yabona. Angikubele ngikhuphuke, yabona ngisho. Izinja akumele ngakhuphuki, izinja idume emashalofini, uyabona. Kufanele ngikhuphuke, uyabona. Izinja engadayisi kufanele ngakhuphuki. Mina kufanele ngikhuphukile. So ke u200k ubeka izathu. Ningixolele, baningi abantu abafikayo bebeka izathu zabo. Kuyaxoxeka, uyabona. Ukuthi u200k mongenawo uthini. Khuluma ndoda, sibuke bese hey ungangibulali qawe. No 120, yabo. Sithi mina akulankinga ngicela, yabo. As long as ungibhanqele izinsizwa eziyishumi ngiyedwa, akunankinga. Ngoba lapho awuhloniphi mina, uhlonipha isihlalo lesi ngihleli kusona, yabo. So ke wakhala ke uma i-team yombuso wamaciko uyakhala ngokuthi ke ngikwazi ukukhona u200k. Okay, mayithi ngeke uze ukhona u200k, bathi bano 80k, basho njalo ngithi. Njalo mfana mncane niyayibuka lezi. Bathe ngisho le video yimi ngasho njalo nje. Yimi ngisho njalo. Basho tikito leave it nabo. Ngabe yisa phela manje njalo. So ke manje ke bathi bano 80k, okay kulungile. Ngiyawumukela 80k kwi-event kaGay kumbuso wamaciko. Ngiyawumukela 80k, ngiyawuvuma. Kodwa ngama terms and conditions, shuthi ke zimpisi nemigomo, ngaphansi kwemigomo nemibandela. Kunezinto engiyihlelile engifisa ukuthi ngizenze, because mina mangithola 200k khona imali ekhokhela ama-bodyguard, khona imali ekhokhela i-system yonke yokuthi ngizoperforma kanjani stage, ngoba kulezi insuku istage ngiyasihlonipha kakhulu. Ngenza yonke imigilingwane nezinto ezinhle ezingenza abantu bengayikhaleli imali yabo abagibele ngayo nemali abathenga amathikithi makuthenga amathikithi kulowo mcimbi, yabo. So ke yonke lento kufanele ngiyenze stage, imicikilisho lena ngisuke eGoli njalo yonke ama-expenses ayenza ukuthi ngibize 200k, yabo. Uhabula nje kaBhova, yabo. Uhabula kaBhova. uBhova awuno petrol, udla impela, yabo. Yabo lesimbe lesimbe etios yawunuka, yabo. Hey uBhova uyahabula, yabo. So ke nje kuningi
ngizama ukuthi-ke bafowethu-ke ngiyawuvuma u-80K kamapholoba kodwa ngaphansi kwemigomo nemibandela. Ngifuna ukuthi umapholoba angiqashele indiza kumbuso wamaciko. Ngifuna abe ngiqashele indiza, i-helicopter engizofika ngayo emcimbini, belandelela yonke imithetho edingakalayo. Ngifuna bebe nencwadi egunyaza ukuthi kufanele ngilende emabhida noma ngilende around, kuqheliswe abantu kuleyo ndawo ngoba indiza iyingozi. Uphephelo ungahlala unqamule ithambo lento. So kufanele kuqheliswe abantu kuleyo ndawo ngoba abantu bathanda nani igqoka ngigolozela, uyabona. So-ke kuqheliswe abantu kuleyo ndawo. Funa angiqashele i-helicopter. Uma ngehla kwi-helicopter aphinde uGay aqashe lama-bodyguard akhe ayingijaha nawo ngey'bhamu. Kumele uma ngehla kwi-helicopter ngemukele yiwona, afike angikhule angikhothamele athi uyaza Mthonga wezindlovu, wena wakhula Salibele. Ngisho zona lebuzana impandla leziya ingwevu leziyana, yabona, lithi kimi wena wakhula kusasalibele. Ama-bodyguard akhe ayingijaha ngebhamu. Ngifuna ukuthi afike lapha uma ngehla kwi-helicopter azokhuleka aguqe ngamadolo athi uyaza Mthonga, wena wakhula Salibele, wena wakho nomhlaba ungabi bikho, uyabona. Asho noma yini, yabona, umkhulu wena wedwa, ukhulu bakho buyababazeka, asho yonke into ukungidumisa, uyabona, ngoba ngidla indumiso njengoNkulunkulu. So-ke bayiqeda ukwenza njalo ama-bodyguard ayihamba nawo uGay. Ngifuna ukuthi kusenjalo nje bese ngemukelwa intibane. Intibane iyona engifuna ukuthi ingene ingigqogqoshile kulokhu estage. Yawuthola-ke umsebenzi. Ahiya. Intibane ngifuna ukuthi yapopa intibane yapopa. Yapopa intibane yapopa. Hayi thanda nje. Yapopa intibane yapopa. Yapopa intibane yapopa. Yadla intibane yadla. Intibane ukufanele intibane kumele a-check ukuthi ama-cost entibane athini. Kodwa ngesingami intibane ukube banginikela 200K bengizokhipha 35K nginika intibane ukuthi ngithwalile nje. Mayifika estage bese nginika ithuba le-mic ngizwise ngoba ayilitholi ithuba le-mic noma yini. Ithi hayiya. Bese nayo futhi iphinde isho ithi Mthonga, wena wakhula Salibele, uyaza, uyabona. Ingithandaza intibane. Bese iphume estage. Cabanga into elula kanjani? 35K. Sithola imali njalo. Yabo. Kodwa phela intibane bona mhlambe bengakwazi ukuxoxa, ngeke ngifane mina nabo kuyintibane. Mhlambe babe negotiate nentibane bona, kungenzeka uthola ukuthi mhlambe nje noma ishasha 15, yabo. Mhlambe 20 ithi hey ithi Gay ubala lona. Siyaphila mfowethu, kade siphila. Yabona, siphila siphila. Uyabona? Ngihambe uyothenga imbuzi emakhaya. So-ke kufanele bengitholele intibane, iyona okufanele ingene ingigqogqoshile. Umuntu ebhosha unezinye iy'nhlelo, iyona okufanele ingene ingigqogqoshile. Angisayiphathi ka-red carpet. Angiyeke nje angakhulumi ngayo. Ngishilo okunye, angisayiphathi ka-red carpet. Ungayinaki leyo. Ungayinaka red carpet. Okay, bese ngingakafiki estage, uma ngehla lapha endizeni bese